uNkulunkulu akulonde uphile uphushe uphumelele. uPastor Winnie. Inamba isenza kuphela ngoba imember. Sinomember of 53. Singela ufuna nabo 53. Ufuna kusonga 9 ku 5 ntambama. Monday to Friday kuphela. Awu WhatsApp. Kunombukeli, kunomlandeli obuze ukuphupha ukwashela umuntu ongasekho izingubo. Naku ke singakusho. 1. Ngokwesintu umuntu angathi ke uma uwasha upha oluhlu uma uwashela umuntu ongasekho, ngoba lokho kusho ukuthi ngenzeka uyakhonjiswa ukuthi kudingekani nimgeze ngoba sesifikile isikhathi sokuthi nimenzele inhlambululo. Abanye ingoba vele bebeloku bengakamgezi bengakamhlambululi sekuyavela ukuthi hayi njengamanje isona isikhathi esifanele sokuthi nisukume nimgeze nimhlambulule lowo muntu. Number 2. Kodwa ngesikhathi esiningi uma uphupha uwasha kupha oluhle uma washela umuntu ongasekho. Lokho ngasho ukuthi ke kungenzeka ukhonjiswa ukuthi lo muntu akalele ngokuthula ngoba wayebhede ngesikhathi saphila futhi azange axolise aphinde alungise isiphambeko zakhe waze wandlula emhlabeni. Ngakho ke kudingakala nenze inhlambuluko nikundlulise okwenzeka ngesikhathi esaphila. Yabona? So kumuntu oyahamba ebheda kukhona ukubheda ekwenza kuwe noma emndenini, lo muntu lo lezi zinto zikandluliswa lezo ngenhlambuluko. Yabona? Bese hlanjululwa ke uzalale ngokuthula futhi lento ingabe ukhondolo. 3. Ngendlela elula singayisimplify kanje. Kwesinye isikhathi uma uphupha uwasha kupha oluhlu uma washela umuntu ongasekho. Lokho ngasho ukuthi ke useneqhubu olibambele umufi okwenza ke angalali ngokuthula lo muntu. Ngakho ke kumele nilungise uma ukuthi ke nanixabene wayekuphethe kabi wakuphatha kabi nani ngaphilisani ngendlela efanele ngesikhathi lo muntu esaphila. Sukumani ke leze lawo ma-corrective nama-corrections. Take some corrective measures ukulungisa le nto leyo. Umxolelo ngamxolela uyikhulume wena noma nize ngokwesintu. Siyabonga. Besibheka lapho uwashela umuntu ongasekho.